Invele ninakho. Amen. Ingayeno yinye amanga. Hayi nawo manazaleta amanga. Ani wenzi umuntu wakainde ngazi bekhona. Anibona ukuthi unephithi sonto ngamanga. Ngake nakha into yagcwala umhlaba. Basaba abantu beMozambique yakhe lena yakanye. Yabane ekhanda nomsila. Yaphelele nje. Kodwa nje bangela ngisukuma nokuyibongela. Ngibongela nabantu emhlabeni. Amen. Ngibonga uNkulunkulu wombela. Ewusigcineni wakhe kwaze wafika lesikhathi samanje umuntu uzokana nenyama. Ngicela ngifundise umfundele amahubo 1:45. Verse 1 no 2. Wena
Ngiyabonga abantwana kaNkulunkulu. Sizobonga uNkulunkulu uBhombela ekusigcineni kwakhe kuze kuyimanje phefumulo sahlangene nenyama singafunda baba mfithuli. Ngiyakuphakamisa wena Nkulunkulu. Ngiyakuphakamisa wena Nkulunkulu wami. Nkosi. Ngilituse igama lakho phakade naphakade. Ngilituse igama lakho phakade naphakade. Imihla yonke yami ngiyakubonga. Imihla yonke ngiyakubonga. Ngilidumise igama lakho. Ngilidumise igama lakho Phakade naphakade. phakade naphakade. Ngiyabonga baba. Siyambonga uBhombela. Esivikele kuzo zonke izifuna kwi-COVID. Bahamba abaningi wasifihla phansi kwamaphika akho thina namanje sisekhona. Asisho ukubamba ngoba benezono kodwa bahamba ngoba uBhombela wayebadinga. uNkulunkulu akasithandi isitshe esigcwalile. Lezi ezinhle izitshe ezona ayithathayo ayosebenza ngazo ezulwini. Asazi nathi nowashiya mhlawumbe ngoba sigcwalile yini kodwa sohlezi sinkonza njalo sigcwale sinjalo senze ukuthi buye sikhumbule. Ngiyabonga abantwana kaNkulunkulu. Abaningi ababefisa ukuba kuJulayi abafica kuJune abaficanga. Ababefisa ukuba la ilinda bezothatha ukhiye bacela ukhiye bezonisa uNkulunkulu abaningi ukhiye abafica ngalothu. Thina siyabonga-ke Jehova ngoba usigcinile laze lafika lolu suku lokuthi size la eLindandonga esibhedlela sabantwana bakwaZulu ukubani sizonxusa ukubani usiphe ngamunye ukhiya uyongena emhlanganweni kaJulayi ekuseni. Ukhiya-ke lona-ke bantwana kuyindlela eyiningi uvula zonke indawo osebenzela kuzona wena. Uma usebenzela esigogweni uzovulela esigogweni. Uma usebenzela uyongena emzini wasebuhleni ngoJulayi uzokuvulela ungene emasongweni asebuhleni. Kanti futhi lokhiye muhle uyayivula nenhliziyo ngoba inhliziyo yisona sono noma soni esigqilaza umuntu. Uyayivula inhliziyo bese ukhipha wonke amavunulo lawo inhliziyo walahle bese usale umuhle usale uhle. Mangabe la umthandaza ngeqiniso friend. Ngiyafisa-ke bantwana kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu asivule amehlo asiphe ney'nhliziyo ngoba into elahla abantu kakhulu izinhliziyo lezi. Umuntu angabe sabona ukuthi ukuphi wenzani. La sikhona kusezulwini bantwana kaNkulunkulu. Yebo ngicabanga kakhulu manazali sengaba namanga. Singazi sike sahamba sike sahamba umhlaba. Sasa kufika eMozambique. Kodwa okungijabulisayo ukuthi lelo hambo lethu besinayo uBhombela khulilanga mpunyazi loba uthi ngwana bakhosazana.
Ubaba mkhulu wabulolu isandla sakhe esikhulu lwambu lwaseMozambique. Wazivikela kumasito bakhona. Uthi wakuluma kanye bese uyashona. Kodwa ubhembela wale winathi. Azange kufanele yedwa umuntu. Kanti futhi azange kuphule noyedwa umuntu. Yazi yamnandi indlela esasihamba eMozambique madoda. Amadoda ukuthi amagwala. Hayi namagwala madoda. Nathi alisakwazi nje sesishumayela la sithi wathi ushebela sabuya. Hawu lapha nahlala phansi. Nebona banazaretha ushemba no anomthemba. Amen. Thina nje banazaretha sonke sibonga siqedi. Akwazi ukuthi ushemba ubonga kanjani. Ngoba la kufanele khona ufika vula ushemba. La kufika khona ushemba ufika philisa. Bese kusala-ke kubusa igama lakhe. Wasafika eMozambique nje wasala kubusa igama lakhe. Babeqala abantu baseMozambique ubona nje ngaleya esafeza yenza khona. Namanje abakakhohlwa. Ushembe labantu babekade bamgcina eminyakeni u-34 kwamgcina. Kodwa bazange bahlubuke. Babeshayela imithetho ushembe uyowazi asikhumbule ngelinye ilanga. Nibala-ke saya-ke eMozambique. Safika hayi. Kuthi zange sihlupheke abantwana baNkulunkulu. Ufuna uma siya kwelinye ilanga wemadoda nisani kwamagwala. Asambeni. Kodwa kaniyazi. Ukuthi akekho umuntu onokulawula ushembe onamandla okulawula ushembe ukuthi u-ayiphi noma uyaphi. Ushembe ulawulwa yizwi. Bese kushemba labantwana bakhe akade bamgcina. Abalambele izwi lakhe. Uthi kuyafika, uyafika, uyadushula, uyagetsha, kodwa kufanele siye lapho. Kahle simadoda bathi nathi madoda nofana ngifaka khona lezi njani. Mase ulandela ubala nje. Kwaqhamuka intshumayelo ongakazi uyizwe. Kwaqhamuka intshumayelo engakazi iziwe umuntu. Ushembe manazaretha akalawulwa umuntu. Ulawulwa yizwi. Mali imkhombe entshonalanga entshonalanga. Mali imkhombe iningizimu yeningizimu. Mali imkhombe so siteko Zambia madoda mangaba amagwala. Bana abantu bagcina yazi lento kungabi novalo futhi. Anifile noveza umuntu wena. Awu. Ngekade babafana bade babehamba ngokholo befela ukholo lwabo nesaba yini. Ana uhlala eThembini. Njengabantu abasebenza eMozambique 34 years behlala eThembini ushembe uza sikhumbule. Abajabulelanga into yalana namanje basajabula. Noma sasingezwani ngelanguage kodwa babona na ushembe. Ushembe-ke inkinga yomuntu. Ngoba mina ngishumayela ngesiZulu kodwa babengizwa ukuthi ngithini. Phinde ufunde bakugcwetsa lapho uJeremiah 17 verse 7 uphinde ufunde Efesu 6 verse 10 no 11. Aiza
Shambeke batala bankulunkulu abalawulwa umuntu ulalwa yizwi ebinithuma lapho elinithuma khona ayophilisa abantu bakhona ayoduduza abantu bakhona abenze uthando lwabo olukhule lokuthanda ushembe ufunda pha masitholini ba
Ubusisiwe umuntu othemba Jehova. Ubusisiwe umuntu othemba kuJehova. Nothemba lakhe linguJehova. Nothemba lakhe linguJehova. Ufunde la. Efeso 6 verse 10 and 11. Busisiwe umuntu othemba kuJehova. Othemba lakhe linguJehova. Ungathembeli kwezinye izinto. Umuntu ekutshela ukuthi angayiwe eMozambique ngeke sikuye. Ungamnaki lowo muntu. Baningi abantu lana abezile bezodukisa abantu. Uyabona nje ngokusizwe la kuJulayi sizohlupheka ukuthetha amacala. Baningawathetha nisuke emakhaya. Sizohlupheka yona. Imihlangano le yasebumnyameni. Ebhikiza isonto. Yabona uma wabiza umhlangano ebumnyameni uphumile uNkulunkulu usengani ithemba kuJehova. Usuyithemba wena uthi mina ngumina esontweni kaShembe wodwa. Abenkholwe eManazaretha. Ngikhumbule futhi mntana ngifika la ekhaya nangizokwenzani. Uyahamba umuntu ahamba phinde aduke. Iyasho ngoba ngiyeduka ebusweni bakho. Imihla yakho yokuphila kwami. Ningaduki madoda. Ngoba idimoni elizima ngabe kwamina. Idimoni esifazane leyinkinga. Awathi umkhulu wami ilanga lamalanga selihlele esitalweni wasengena nomama lo uthi ungabani nonimaziyo. Umani uMamthembu. Wasengena uMamthembu naye ethi ungenwe umoya kaBhombela. Ongasekhona omoya kaMthembu, abafana bangena abantu bakaMthembu sengena waBhombela. Inguthu zamadoda zaseyilandela. Ngoba inguthu la. Ngithiwa wayengava maxebula lawo madoda ngemvubu. Ungasuka wakho. Ushinga nda kuyoshawa unkosikazi wakumunye umuzi njengemvubu. Nowaphe engakuthinti. Ufike ekhaya uthi hey ungangithinti ikhanda kodwa athi kudabula ngemvubu la. Ngizona idimoni lesifazane liyahamba nawo amandla kodwa ayanqotshwa. Amen. Mina ngifuna nikholwe. Amen. Ngiyithola abamtwenza Efeso 6 verse 10 and 11. Ba. Isho. Elokugcina qinani nasesandleni nasemandleni. Elokugcina qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Hlomani izikhali zikaNkulunkulu. Hlomani izikhali zikaNkulunkulu. Ukuze benamandla ukumelana namaqhinga kaSathane. Ukuze nibe namandla ukumelana namaqhinga kaSathane. Ba. Ngiyabonga baba. Nkosi kubusisa. Amen. Ibusele ibandla lonke. Amen. Elokugcina qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Uvalo aliphume liphele uvalo. Ngithe kunina eqaleni imini ngishayela isitimela. Okwenu nina ungena esitimeleni. Ningabuzi ukuthi siyaphi. Uthi siyaphi? Sisuka kude phela isitimela samaMpondo eBhombela. Asaze sime silokusambile. Manje ngoba ubuza usiyaphi wena ubuzelani siyaphi? Uzosiphazamisa. Wena nje niqine ekholweni. Ngithembe njalo Shembe. Amen. Yabona umuntu
buza isitimela siyaphi bantwana baNkulunkulu anokhumbula idimoni lelo nobaba omkhulu esuke eqala lolu hambo esuke entabazwe ezela ezosiza mina nawe ngiwasihlangane kanje lithi shayambe ukuthi wena uthi abantu abenzele ukuthi nasithi abangakwenzi udlala ngabo azange liphele lelo dimoni akekho owakona la wathi selahamba lelo dimoni namanje lisekhona liphikisa ufembe anobhasobhane kubuye kwavuka elinye idimoni-ke lesifazane-ke manje ekade lila emafonini ishumayela engakazi ibe khona abana bafona lathini manje lathi waseMozambique asizukubuya uShengolwesitani mayewa eMozambique wakathatha waphi lokho wakwashunyelwa ubani umkhulilanga ukunyanga ezulu ubakuthi yikho ngithi namanga amaNazaretha nathi intanga yakhe izigcina nathi khona wasesaba kamadoda ngaba namadoda amancane nomama yasaba nomama amadoda asaba edlalisa lokwazi sasikhuluma efonini hayi loqine ekhulwini madoda amen sikholelwani sikholelwa ukufa mase siphile bese uNkulunkulu yasikhumbula manje niwesabe kodwa ukufa nina wadlala umuntu ngakade nganikuza engakabi khona lamafoni athintwayo kusekhona ubhobhobo ngathi mina wayekeni ama-social network anizange niwayeke namanje nisona ngawo niyazi thina bantu into mayisenziwa yithina ngaphenzi umlungu ibe yile wena mayisenziwa yithina siyayizisisa lo mama wathi ngeke sibuye eMozambique walithatha lokho wema senele wamadoda wayekayisuthi sanibasha niwabaza-ke nishwayezwe umama wa-23 noma ikubuyekeze wena nishwayezwe umama wekayisuthi yini foni ngahlanganisangiphelezela nge-Mozambique imntana umama kuselfoni wazeniphutha omama amabhishu lawa esikubusa lawa amabhishu maningi babezokhuluma into bese nina neyizwa nilalele wabazoniphutha amabhishu lawa engampela umama bazogqokile yena omama angifundela lapho kwenza Matthew 7 verse 15 ungangiliwazisi
Wayani abaprofeti bamanga Kwayani abaprofeti bamanga abeza kini bembathise okwezimvu abeza kini bembathise okwezimvu kepha ngaphakathi bezimpisi siphangayo bangaphakathi bezimpisi eziphangayo. Yabona kube nami ngale leya intshumayelo eshunyelwa yilayo kamama. Ngabe laba bantu laba bona izwe labo lihle kodwa emalini liphansi kodwa lihle lalelelo ekuhle lapha ya anibona ngalo ukuthi umdiyani bona ngalo mama kodwa ngeke ngisinazalo mama fanele lalele phela seku 50-50 angithi seyalingwana mayushumela umama yoshuyeza umama kuyenzeka uthi uma uqinisikayo uyiNazaretha athi umama mina sengiza yini amaye ngeke igcina indoda nesisa yini iyama ngazolibulala ibandla bona uyedwa kodwa umuntu wafika kumina wathi baba kuleli isonto edlula wathi baba ngithi angizobika baba ngeke bese nginamanga ngayo ngicela baba ungiqeda amanga ngoba ngiyabona bazongibulala abantu hayi mina ngingamthethe cha ngiyaqala ukuthi indoda ikhuluma nje cha ingagqokile nje ngala nengagqokile yona izobika ukuthi hayi manje baba kathi inaba kakhulu angeke ngimtshela umuntu akufika ngizomnika wathi fulani umuntu sekungoze inyanga wathi hlala ngakho bese ngiyacasha ngithi mina hayi wayeka manga ayakakusiza ongela indawo nayo nanga isontweni wayekenika manga azobulala isonto into engiyibongayo labantu baseMozambique bayihlala iminyaka ewu-34 egcwele safika kuka-35 khona kodwa bazange bahlukule nina ngayihlala leyo minyaka xa ngiyayibuzela yeke nisho ukuthi hayi eda yikho le nto ngoba ngiyashesha ukudikila phela manje-ke siyabonga-ke ngoba vele uNkulunkulu esihamba naye oGomera baba nathi bahamba nathi sasabuya nabo namhlanje silayilinda Ndonga esibhedlela sabantwana abaseyindlunkulu ngoba phela kufanele sidlule la waze siyakujulayi angazi noma nina ninodwa nithelelene yini wafanele uma unesici komunye umuntu osonta naye kufanele ungithathele sela elinda ebese siyayohlenji senobhuti nosisi umfowenu ubaba wakho seninto eyodwa Amen. khona ungacasha ngokuthi baningi abantu efini kodwa khona obonayo nomcashile noma uneyikweletu zabo noma ungenawo ubakhokhela zisahlale bathi cha ngiyabuya ilinde umuntu uyabaleka manje isikweletu sakho uzangena phansi kombhede
Wasufike nje usilanda usuthi uzosilanda abuze ingane ethu bani uzolola lapha eminyango. Uthi ngane umfundisi Ntombela. Bese uthi wena hayi yabo abanye umthetho ngikho. Usho sendlini. Usaba nje umtshela kuphuma eminyango uthi hayi Ntombela. Mfowethu. Yayazi into yakho. Kuphela nje abanawo amandla ngizokubona base nginamandla. Uyigezi inhliziyo yomunye umuntu. Ngoba ucasha kudala impi nenzondo. Ngiyafisa ukuthi bonke abakade bengezwani. Isonto lokugcina sila sihamba ngomsunguluko. Noma ngabe umfundisi. Noma ngabe inhlayisuthi, noma ngabe umama, hambani niyothethelelana nikhawulane. Kanti futhi namagugu. Umuntu ubambele igugu. Baleke yena uyodlulisa igugu. Nikhawulane nithi siyadlula umthetho waleka usho njalo. Uma ungakwenzanga lokho uzosihlupa bakujulayo. Uzokuzwa ngapha. Ubanjwe ngapha, ukuzwe ngapha, ubanjwe ngapha, ukuzwe ngapha. Uthi awona le ndoda enjalo, mina ikhulile indala le ndoda. Abanikazi baleli bandla bathi banimunye. Njengebungo lasemende, wala manje yahlangazeka nini? Asenzeni okuhle phambi komhlaba nabantu bomhlaba ukuze babonele kuthini ukuthi leli bandla leli liyibandla efanele nabo balilandele. Sengiphetha ke bantwana baNkulunkulu. Asicele uShembe asigeze inhliziyo zibe mhlophe. Amen. Ngoba isitha esikhulu somuntu inhliziyo yakhe. Futhi isikhathi esiningi isitha seNazaretha yelinye iNazaretha. Banguhle encane. Ungamfisela omunye umuntu okubi. Womfisela okuhle nawe ufisa ukwenzeke kuwena. Uyabona bangakavumi ukuthi ube yikholwa ngempela. Usawumlandeli bomlandeli. Singaphoqa ukukholwa. Akube ukuvuma kwenhliziyo. Bese ke siyakholwa ke. Ayipheleke nemhlangano yasekumnyameni njengoba siya kuJulayi. Umhlangano iyacelwa. Ngoba ucela mina hayi ngakunika umhlangano. Ahambani newakhana. Nje masizoya kuJulayi nje ngizocela nje befundisi bakhuphuke baye phezulu bayowakhana. Nabashumayeli baye phezulu bayowakhana. Ukwazi ukuthi umsebenzi omkhulu kanje uzobanjwa kanjalo phela mkhulu uJulayi. Umhlangano omkhulu bangibheka ngokwami umhlangano omkhulu kunayo yonke. Ngoba unemdedele ewu7. Awukho omunye umhlangano onomdedele abawu7. Nobani uyafisa ukuya ebuhleni. Asiye sibahleke ebuhleni. Kusuku sisenezwile. Sizobala